Ngiyanibingelela bobukela emakhaya. Mina nginguNomsa Mameja. Sizonethulela umdlalo othi Isiphosiso. Ngizonikeza iqembu lami ukuba bazethule manje. Sanibona. Igama lami nguBalungile Lezona. Ngizodlala uMkhize. Igama lami nguNondumiso Khumalo, ngizodlala indawo kaThukusiwe. Sanibonani, igama lami nguZamuhle wakwaNgcobo, ngidlala indawo kaThulani umfowabo kaMkhize. Sanibonani, igama lami nguThando Ntsele. Ngizobe ngidlala indawo kaDokotela uLedwaba. Sanibonani, igama lami ngu-Angel Mashana, ngizobe ngidlala umhlengikazi wokuqala. Sanibonani, igama lami nguRebecca Bhedla, ngizobe ngidlala indawo yomhlengikazi wesithuba. Okay, indaba iqala kwaMkhize. Udokotela Ledwaba uvakashela uMkhize. Awuboni kodwa ukuthi isikhathi sokuthi ulungise manje uhambe. Phela ngihlalele la eduze. Hayi, cela ungihlalele usuku. Hayi bo, ngikhathele phela ngizinyanga. Ngikhathele ubuso bodwa. Ngikhathele. Sicela uhambe uyolungisa uhambe. Hayi, hayi ngeke. Awuzokuthi Hayi, akusuye umsebenzi wami. Hayi bo, babacofa la. Lokhu wacabanga amancane. Yimi engikunakekelayo. Hayi bo, Khathele. cofa kokugcina la usezophuma. Okay. Ngena bafika. Hawu nkosazana. Sawubona. Ah, dokotela wami. Ninjani kodwa ekhaya? Philile mntakwethu. Singahlala phansi. Dokotela. Hey, ngasijabulela baba. Hlala phansi. Esibandayo siyabiza dokotela tethe. Angithelelani umthetho kaMkhize. Sinjalo. Asithelelani. Ungazethela. Eh. Ngiyaxolisa dokotela. Bengingaqondile. Sibizayo. Uyasibona umthetho wazo. Yazi dokotela. Ngihlezi nje. Ngingawasho wonke amancoko la ngiyinawo. Kodwa iqiniso ngijulile dokotela. Ngijulile inhliziyo yami ngijulile. Yazi ngijule ngendlela eyisimanga dokotela. Dokotela ngiziboni ngumuntu. Dokotela sekuphela iminyaka engama-20 sinomfazi wamshadile. Kodwa do luthi ingane. Ayikho into engizoyenza dokotela ngampela. Ngikutshela ukuthi dokotela ayikho into engasayizamanga. Hayi ngiyabona. Zama abathandazi angiphatheke lo nkulunkulu wenu lenimkhonzayo. Ngitshe ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu akekho mina. Dokotela ngathi ngingenangane, indoda enjani engenangane. Hayi ngiyakuzwa Mkhize. Manje dokotela wena uthini? Hey, Mkhize mina ngibona ngathi ucacazela kakhulu nawe. Ukushiswa yini lokho dokotela? Angithi wena unengane. Usukwesaba Mkhize. Ungasho ukuthi dokotela angasabi. Yazi Mkhize, dokotela mina ngizozama ngawo wonke amandla ami ukuthi ngikusize nonkosikazi wakho angithi. uzosiza njani dokotela? Mkhize usuze wahamba waze wafika wathola udokotela womsuthu. Isilwane sangempela. Manje inkinga yakhe ikuphi? Usibiza ngesilwane ngampela ngampela dokotela. Usaqhamukaphi usabiza kwani ngezilwane? Angithi phela manje bamanje sesibabiza ngawo wonke umuntu. Hawu. Ngiyakutshela dokotela, ufuna uzongisiza ngani wena dokotela? Angizi ukumosha imali yami yonke ngilethe kuwo. Okokugcina dokotela ayikho into engizoyenza manje. Ah dokotela, ngicela uyenze le uyenze into oyizelela ekhaya. Yebo ngiyakuzwa Mkhize. Uzongisiza ngani ke? Wonke nje amandla ami ngizokusiza Mkhize. Ngamaphi dokotela? Yes dokotela uma ungangisiza ngiyamfunga amakhiza amanje. Okubhela ogcwala ngizokuthatha inkomo ethi mbo. Ethi mbo. Ngiyakutshela ethi mbo. Inkomo ethi mbo. Mkhize wena nje ehlisa umoya. Mina ngiphezu kwako konke lokhu. Nkosikazi wakho uzoba nayo ingane Mkhize. Dokotela uyithemba lami lokugcina dokotela. Mkhize. Usale Mkhize. Okay. Sekuyisikhathi manje sokuthi uThulisile avalelise indoda yakhe uMkhize. Thusile. Uright kodwa mntakwethu. Kodwa mntakwethu, yini inkinga yakho? Yazi baba, ngithi manje ngabe kancane ngihamba. Awubeke indawo zakho la. Ah baba usuyavuma. Uyazi ukuthi wena isithandwa sami. Zombili manje. Noma yini manje. Mfethu, isithandwa sami. Uyazi futhi ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyazi. Uyazi ukuthi ayikho umuntu umfana engizake amthanda ngaphandle kwakho. Uyazi kubi. Futhi angazi namhlanje ngithi. Angeke futhi. Yazi into engiyicela kuwe yazi ukuthi ngisacela uhambe esibhedlela ungibele nensizwa ngoba ngaphandle kwalokho hayi ngizobona. Ninje wagcina ukubamba ifika. Uzomthengisa ukuthi uphethe baba. Ufuna ukubonisa. Awungithengise mntakwethu. Uthengisa ubaba. Uzobumenzelani mabuye? Manje ngiyakuthanda yezwa. Yebo baba, nalesi uzosiza uzokuphathela. Isakho sonke lesikhululeka uhambe kahle yezwa yini. Manje sekuyisikhathi sokuthi uMkhize avakashele udokotela. Dokotela. Ngiyana dokotela. Mkhize. Siyabonana futhi. Dokotela ngimnandi neze. Uvakashelwa wuwe kabili kulandelana. Dokotela ngathi ngiphathele indaba ezimnandi ezimnandi. Hey Mkhize, Dokotela. kubi. Hayi dokotela ungasumthusi. Iyaphila kodwa indodana yami. Hey Mkhize angazi nokuthi ngiyoqalaphi. Ini yona leyo? Hey kubi Mkhize. Hayi dokotela ungadlali ngazi. Uyaphila kodwa umfana wami. Liyaphila ikhize lami. Ikhize liyaphila. Manje ngingikubi. Shuthi nje inhliziyo yakhe inokushaya kancane nje angizwisisi ukuthi kwenzakalani. Manje uchaza ini-ke ngalokho? Shuthi nje Mkhize ngibona ngathi kungcono ukuthi ngingene lapha ngimkhiphe nje. Usho ukuthini-ke manje? Ngingene phela ngimkhiphe. Usho ukuthini manje dokotela? Sho ukuthi phela ngivule lapha ngimkhiphe. Hayi dokotela khuluma uthini? Ngithulisiwe kumele ahlinzwe. Ah dokotela ngoba ingekho enye indlela ukuthi ngingamsiza ngayo. Ayikho enye indlela Mkhize. Phela aphumele, beliphumele yangani. Manje awekho amanye amathemba Cha engingawazama. cha cha. Kodwa ngampela ngampela dokotela nesiqiniseko nganani ukuthi ikhize lami lizobuya. Shuthi nje Mkhize njengoba ngiphuma manje ngihamba ngesibhedlela. Yohlinza uThulisile. Uzodinga nje ukuthi wena ungisayinele namafomu lawo. Dokotela ngiyacela ukuthi uma uthandaza nalo nkulunkulu enimkhonzayo ningibheke-ke ngoba mina sengiphelelwa amandla. Sengizozwa ngawe. Sibeka-ke nawe. Yazi ngikhumbula umfazi wami. Hayi konke kuzohamba kahle Mkhize. Unesiqiniseko dokotela? Uzomsika kahle nje. Dokotela ngicela uwenze yazi angazi ukuthi ngingakubonga ngani. Ngifuna ukulibona leli khize and ney'nsuku Uzolibona ikhize sezihambile. Umfazi wami akadedile iy'nsuku ziyahamba. Ngihlezi ngithi ngizomhlinza umfazi wami. Ngifuna ukubulawa abantu ababili ngesikhathi esisodwa manje. Ngizoba yini-ke emhlabeni? Khize. Ngoba sengiyikhehle endala ngizoba Khize. yini? Dokotela. Imali yami imali yami yokucisha. Mkhize uphethe isilwane. Uzokubuyisela isilwane. Uzokubuyisela. Khululeka nje. Uzokubona Mkhize isilwane sakho. Yazi? Hayi dokotela yona wafela ekhaya uyaqeda isiphuzo esibizayo. Sakwazi wami. Hayi cha phela lethi sisijwayelanga nathi sale kahle Mkhize. UMkhize uvakashelwa umfowabo uThulani. Awuzali. Eyi, dokotela, sihlezi emthandazweni. Umfazi wami uyofika namhlanje. Angazi noma ingane yami izophuma iphephile noma izophuma isithi njengalokhu akwenzeka kudala. Ngisaba nanokufonela odokotela babuze ukuthi kuhamba kanjani ngoba angazi ukuthi izoyimisa kanjani le nto. Bafofona. Kungcono ukuhlale wazi umhlala ugazi. Awungathi yonke ukuthi uyazenzela manje. Umfazi wami uhambe. Sakho sonke zakho. Thina sabandawonye siyahlala. Noma ngathiwa kwenzakala ngomfazi wami, Singasamdingi. ngithembeke. Awufone bafo. Kodwa ethi uyivusi bese ngena voice number icishe. Kuyini-ke lokho? Vozo uzokhuluma umlungu. Basho waqala wakhuluma umlungu. Cinga waphinde ufone okwesibili. Uyabiza zami. Hello. Kathleen Hospital ngakusiza. Yebo sisi ukhuluma noMkhize. Umyeni kaThusile ngabe kuhamba kanjani? Awuthi ukubamba kancane. Yebo mshakazi. Kuthiwa ngilinde mzali. Mzali. Awukhulumi nokubuza indaba. Hello. Usekhona? Yebo usasekhona. Siyakhalalisela baba nithole ukhisimusi okungumntana wensizwa. Hayibo. Ngampela yini? Kumele ngithole ukuthi la uhlela kanjani. Kumele eyathi kumele iphume ngoncibijane zalo. Ho yami ingane. Zalo ngijabule zalo. Hayi ngiyayihlela baba. Ngokhisimusi Zalo ukuthi angigiye zalo. Giya baba. Zalo ukuthi angigiye. Giya baba. Giya baba. Giya baba. Ifike ingane lekhaya. Manje mama. Manje. Uma kohle unjani? Hayi angazi yazi. Kodwa yena ngingathemba ukuthi kuhamba kahle. Phela umuntu mayihlinza kuyaphuza ukuphaphama. Asithembe samzobabona zalo. Asingapholisi maseko. Hayi lapho sihamba ngale asambe sesibhedlela. Uthulane noMkhize bazilungiselela ukuvakashela uThulisile esibhedlela. Ngathi akukhona nje la. Hawu baye bonesi. Angiboni. Sawubona sisi. Yebo. Igama lami nguMkhize. Ufuna ukwazi ngoThulisile Mkhize ukuthi kuhamba kanjani. Ngize kuthiwa uthole insizwa. Demand. Ngicela nginike isikhathi. Zara ngiqala ukuthuka-ke manje. Isikhathi esanzi isikhathi wenzani? Ubhizi ngani? Sifuna ukwazi iqiniso na? Oh, Zara kwasuka-ke lokho. Awafaka kwaseGoli. Ukhuluma kanjani nasemekhuluma kanje? Zara ngiyangibona ukuthi le ngane iyaphila. Angiboni ngempela kwangiphila futhi lokho. Amakhize angifulathela futhi. Hayi bafethu. Uchaza ukuthini? Uchaza ukuthini? Hawu phela ngingaze ningigqolozele amehlo leyo ngane yenu ngiyithole seyithulile. Hayi bafana. Isuma. Isuma. Dokotela uthini? Dokotela uthini? Ngithi mina ingane yenu ngiyithole isithu. Kusho Ah, ukuthi ifile ngizwa yini? Ubuza uyeswe le degree nani? Zalo ngizoba yini kodwa? Zalo ngizoba yini? Ha ha. Into engenze kahle sifonile manje bathiwa ingane iyaphila. Ubani madam? Wena wena uyenze le degree yakho. Angifuni ukudelela ishotsha isikhathi. Kunala kumele ngiphuthumele khona. Sacela ukubona umfazi wami. Cha. Ngizohamba ngibone ngikani. Kuzomele ngibuye. Umfazi wami yena unjani? Baba. Ngifuna ukubona umfazi wami. Dokotela lo. Angingeneke indaba zami. Ukuphi umfazi wami? Hlisa umoya baba. Ngazi. Ngobani? Sibe ngamahora. Kulungile baba, siye kuyohlala phansi emnyango silinde amahora ukuze sibone. Uthulisile. Sendlona ngiyibamba. Zalo ngempela futhi aphinda angifulathela. Hayi, bafana. Ngangishilo ngathi udokotela uyidaba isilwane isilwane Asikho isicalo lo nesi lo. Udokotela uyena. Hayi isicalo lo nesi ongena degree. Kodwa ngathi umfazi Angeke. usogogo nithi uzokhona ukuthola ingane. Ngangishilo akukho ngane ephila. Ngikhathele. Zalo ngasacela ngiphume. Hayi ngisacela ngiphume. Zalo ngisacela ukuhlala. Angiphumi. Manje ngizodla ngisawubona umfazi wami. Ngiyahamba. Uyangikhapha noma ungikhaphi? Siyahamba. Uyahamba naye. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mntakwethu. Ikhize lethu lishiyile. Lishiyile ikhize lethu. Phephisa. Ngiyakuthanda mina. Ngangikutshela ukuthi angeke ngize ngilale. Hawu Mkhize. Sanibonani. Hawu. Hayibo, Manje uhleka dokotela. Kuyathola isishonelwa ingane. Hayibo, nisho ukuthini? Ubuke kuyohlola ingane yenu nje. Chaza ukuthini dokotela isidubu. Kanti sifile yini le ngane? Ifephi le ngane? Chaza ukuthini dokotela? Petunia! Petunia! Hayi dokotela ngeke, ngicela imali yakhe dokotela ngichaze. Babheki, babheki, ungamshayi. Petunia! Petunia! Dlalela ukwenza izinzipho zakho la. Chaza ukuthini manje? Kusho ukuthi kube nephutha elikhona. Amafayili angibukanga kahle bakwethu. Ngibuke ifayili eyomntwana ophume eseshonile. Dokotela uchaza. Mukeleni wena le fayili yomuntu oshonile. Ukuthi kube nesiphosiso. Hayi suke uyaphosisa vele awazi nomsebenzi wakho. Mkhize. Khisimusi lakho. Lifikile ikhize lami. Lifikile ikhize lakho Mkhize. Isilwane sami bengangazi ukuthi angithi ngitshelile Mkhize. Ngiyabonga silwane sami. Thembele. Asambeni ke siyobona Mkhize babe. Iphela kanje indaba yethu. Umndeni wakaMkhize usujabulile ngoba uthole indodana ezalwe ngoKhisimusi, igama layo uMkhize. UKhisimusi.